Masemshadweni sazane siwazi wonke amanothi ukuthi lo muntu oshade naye umthintaphi uma ufuna enzeni, umthintaphi uma ufuna ajabule, nibe ne-language yenu njengezithandani ukuthi nansi language esiyisebenzisayo thina othandweni lwethu. Ngikhuluma kanje uma ngikhuluma naye noma uqala usesemsebenzini ukuthi umxoxise ngendlela ethile. Ngamanye amazwi asithi abantu abashadile ababe nalo ulimi oluthambile olujabulisayo olunesisoka sokukhuluma, ngoba bakhona abantu abathi beshadile kodwa bangabi naso isisoka sokukhuluma, bakhulume ngendlela ehlabayo njalo, noma esekukhona bafuna ukuthi yenzeke angazi kufanele athi nje kanti kodwa ufuna uyenzeka. Ezokuba abe ne-language yakhona eshoyo ukuthi yena ufisa ukuthi kube njani, yazi language okufanele uyisebenzisa, uyiqalelele, uyilungisele, uxoxe ingeke. Abantu abadaliwe ngokufana, abantu besifazane bafuna ukuzwa, batshelwe, kungena ngezindlebe kubona, noma ungenzayo uyabuza ukuthi uthini mpondo, noma ungamtshela into ethi ufuna ukukhulume phezu kwaleyo nto, ukhulume ukuthi le nto isho ukuthi nokuthi ungakhuluma kezwanga ukuthi ufuna ukuthini. Abantu besifazane yabindabelele ekuboneni. So-ke ingakho abantu abashadile belulekwa ukuthi abenze ukuthi babonane, bangaphumputhani nje. La emehlweni abantu awubonakali, uyazifihla ngoba abantu afanele babone. Kodwa uma lapha sungena egumbini lakho bonakala, ungabe yisistela amadoda afuna ukubona. And amadoda ngazi ngoba lokho nje kulungile Thank you. Ngicela ukuhlebela lonke abantu benkosi. Abantu besilisa bayayidinga isex all the time. Bayayidinga. Uma ubavale kuyona usuke uqala uthuthuva. Bayayidinga. Futhi uma ushade naye ethanda isex, jabula ngokuphile kahle. Ukufisa komuntu wesilisa isex kusho ukuthi i-circulation, blood circulation emzimbeni wakhe i-right. Bayinto blocker ukuthanda kwakhe isex, phazamiseka kwe-circulation emzimbeni. Igazi manje circulate lingekho indawo engasayi kuzona. Uma yena ekhala kangaka nje ukhomba ukuthi igazi lakhe liya everywhere. Akukho lalo ngayikhona. Uhealthy. Kujabuleleke lokho ukuthi uhealthy, umhlangabeze. Ungambloki, ungamfrustrate, be available. Be available. Ethi komuntu wesilisa kwi-sex ukhomba ukufa kwendawo ethile kuyena, azizwe engaseyona indoda. So izinto lezifuna nibe open, nizixoxe. Futhi uma ubona ukuthi lapho efuna ukuthi khona la isala ngakhona, be open. Musikwenza kanje, mina ngithanda kwenziwe kanje. Hallelujah. Amen.
ngithanda ukuba kwenziwa nje. Leyo nto nje ayifunayo nini. Leyo ndlela ayithandayo yivume. Yona izomjabulisa, the more ejabula the more. Kuba yonke i-intimacy. Ukubambana nokusondelana phakathi kwenu nobabili. Be available nawe umsize. Unisizana. Abantu bakhe imali lapho bebhala be-advertise imithi yabo like ukuthi ayisathi po. Zokuyazokuyasathi po. Ambelani ukuthi lento esithi po awudingi into ezokwenza ukuthi po udinga lo muntu oshade naye umbheke ukuthi po. Nazo into ezokwenza po ilo muntu nje akafese kodwa ukuthi po manje ngafezela ukuthi po ukhona into ezokwenza ukuthi po ayithi po akavezela. So lezi zibalulekile, asizijabulele naleyo ndawana, asizijabulele ukuthi isikhathi la iyoziphelela yona. Sizibona bathandekayo, uma ingakazipheleli yona ayisetshenziswe. Oseqala ukuhlaselwa ushukela alifune usizo awehlise ushukela ngoba is the number one enemy of sex abantu besilisa kupha kwashukela. Kuyalimaza ukusebenza i-circulation nayo yonke into egazini lomuntu wesilisa. Akukho na i-cooperation phakathi kwesilisa nowesifazane ukuze bahlale kahle nasekamelweni. Izinkulumo ezishubile azigcine lapha. Ngosuku nje uzwa ngathi uma wamva useyishayile impela kuba uyavutha be usengithumela imiyalezo ethize be nawe vutha. Afuna usuvutha nawe. Shite le sasebusika afuna uyashisa ngomikhumbulo ubeke lapha kube nale modela ekameleni khona izothuphuma. Ungane ukuthi wena akasezilutho nje uvalile iminyango uyibhidiya. Ezishubile nje zingaxoxa ekameleni bukanani yazanani thandanani enjoy each other lapha izinto ezisindayo ngisazixoxa uma sengene ekameleni ngixoxe ezimnandi uba wajitha nentokazi ngijitha nentokazi nje jitha ubona ukuthi lapho ubone muhle la udlula bonke lapho babona ku-street uphakathi benesikhathi sokubheka ukuthi akabhekele ukuthi akashilile ukuthi akakame kanje ukuthi akakhumule kanje ukuthi akame kanti yonke le mhlolo ebengiyibona ethebulayo ukuthola lapha nangu umuntu okuyena yena MC ngiyacela uzingabambile usiregulate ukuthi sizenze njani. Thank you so much.